Malita semadoda nuola yathanda yini swaye Malita semadoda Asethelekile amasosha omkhonto wesizwe enkundleni Orlando Stadium njengoba nazi ukuthi umongameli womkhonto wesizwe umnumzane Jacob Zuma uyothula inkulumo yakhe yesizwe ebhekise esizweni lapha ke mayelana neqembu elisha umkhonto wesizwe ngase ukuthi angande kakhulu mina nangama video nje ukuzibonela lapha ukuthi ke okwenzakayo enkundleni zokuxhumana okanye lapha Orlando Stadium njengoba ke sefikile amasosha omkhonto wesizwe lapha ke Oh!